Sanibonani, anginibingelele. Ngihleli kamnandi la. Ngona ke namhlanje ngizokhuluma into ethe phecelezi. Mhlambe ngakangeni lapha. Kulento engifuna ukuyikhuluma. Uyibone le moto eyibhalwe abnormal load. Kodwa ibingekho abnormal. Ukuthi nje ithola into abnormal. Nokuthi i-abnormal ngoba igcwala umgwaqo kodwa ayikho abnormal kodwa kuthi abnormal load. Uyabona empilweni khonto emnandi kabi kunabantu angathi abantu sonke siphila ngabantu abahamba yilento engeke ngithi there is a mystery of the spiritual greatness in you. Kunalo muntu okuwena kumbe kunalabantu abakuwena. Uyazi labantu babephila kulesa sikhathi, abanye babegida, abanye belwe empini, bafela empini, abanye bejabulisa abantu, entertainers, abanye bahamagagu becula, abanye besina, beshaya indlamu, njalo njalo. Sebeyabuya labantu namhlanje. Kurukutu sebezongena enganeni. Uyabona kwingane kuyacula. Kuyacula. Kwenzani? Okunye kusomahlaya, okunye uyabona udlala isiginci kucule. Ingakho namhlanje sinoma skandi. Namhlanje sina bacula abadumile. Sinama actors. Sina bonke labantu. Kodwa manje indlela benza ngayo wena ukuthi bayagula, ukuthi ba abnormal. Bagula. Ukugula ungangizwa hayi bagula ugula. Ngichaza ukuthi indlela abasijabulisa ngayo wena ukwazi ukuthi ungasebenzisa yona ujabulisa abantu. Bayaphila ngaleyo ndlela. Yilabantu ekuthiwa ama celebrity. Yilabantu okuthiwa bakwazi ukukhuluma nawe bengakuboni. Ithi xoxele. Uyazi ngisesemsakazweni eyinkulu le ndawo ngihleli kuyona. Emsakazweni kwakuyindone ngangetoilet nje kube ku studio khona uwedwa we madoda 3 hours ukhulume ngazi ukuthi uyababona abantu ukhuluma uVVO we bajabula abantu benqaba awuguli lapha uyagula. Uyazi you are abnormal ngobani ngoba ukwazi ukuthatha into enormal from an abnormal situation uyenze bebe normal futhi. Usho bawungangizwa. Awukuzibuze nje labaculi esinabo. Bonke abaculi. Ngeke ngimamention ngamagama wangifuna ukuthi wangagagula amagama abantu. Uthi le ngoma emnandi kangaka wazi wayiqamba njena kwakusukeni. Wayazi ngani ukuthi hey uyokayidlala uVVO eyiphindele eThekwini. Iyokujabulisa abantu iwina ama awards. Wayazi ngani? Uyabona yini khona laba aba-actayo. Hayi mina ngeke ngikwazi uku-act. Kulingeke kwe-actor kithi. Yini abanye ba-act? Yini abanye ba-act badlula abanye? Yini na kunemfihlo yemfihlakalo yabantu abaphila kuthina. Manje ngifuna ukungena la kuma celebrities manje. Uyazi inkinga yenza kuma celebrity. Ukube nami ukube ngaso isikhathi kwakunama celebrity ngabe ngiyi celebrity nami. Ngoba lesasaba saka sonke no Kansas City no Bodloza hey kunenkalakatho omudisane ezaziko Radio Bob ezazikushaya udideka ikhanda bebaningi abasakazi oShila D. Manje ngabe sasa ama celebrity nathi ngoba phela igama eqhamuke manje. Manje uyabona ubheka ama celebrity hey basijabulisa benza yonke into kodwa bese bakhona into uyazi ukuthi celebrity hayi ngeke seliyathwasa. Hayi celebrity into zona zisahambi kahle. Hayi celebrity sekuwukuthi yindaba.
yilo mbuzo engifuna ukuyibuza wona kodwa ngifuna ukukunika impendulo ngoba nawe uyakuthinta uyazi indaba yingoba ukungaqondi labantu abakubona ningangizwa kabi angisho ukuthi bathwase wrong kodwa lithe lami kungenzeka ukuthi uhambe wena celebrity uyohlola kumbe ke nama symptoms athile bese kuthiwa thwasa ngoba vele ukuthwasa is the name of the game kanti akunjalo uyazi ama-artist aphesheya kwelwandle abaculi baphesheya basebenzisa ama-stage names uzokuthiwa umculo usibanibani igama lakhe lempela kanjani how does it happen yini thina la eNingizimu Afrika ungezwe kuthiwa khona i-artist kuthiwa uNdlombandlomba kanti igama lakhe lempela uphelela Mkhize kodwa uNdlombandlomba stage lo Ndlombandlomba uyisemkhulu kade leyo and enye into ebingihluphe ngama-celebrities akithi ukuthi they shine and at the end of the day you can't point at them and say he was a celebrity look at his life today yes retired living beautiful life nice life lovely life ibona lona ngizama ukuthini labantu benkosi ukuthi kunalento ekulabantu abaphiwe yona kodwa bese identifyeka ngendlela errong thatha mina for instance ngangumsakazi ngidumile nguVVO kwasho namhlanje kwiqiqi sengiseyinkampanini hey wena hamthwaza hayi ngathi hayi niyahlanya ubani yena ngeke ngilapha awuzazaza ngititinya ngaya ngibuyile namhlanje nangikhuluma phambi kwakho ngise-radioweni ngi-all over ngiyi-celebrity noma ngiyona angizazi angifuni umention amagama abantu engibathandayo namona nisibanibani uyazi ke qhamuka usibanibani simthande sonke ahleki senze yonke into ini kwasho wacima uthi yakwenza wona lutho dolo lwakwenzeka ingoba into yakhe ingoba ku-actor lo wamuntu okuyena ngizama ukuthi labantu benkosini let's be careful about this spiritual greatness in us mina ngiyangithatha ama-celebrity abantu abagulayo bagula ngoba kwazi ukuthatha the abnormal no the normal bayenze ibe abnormal but it results to the normal uyayibona lonto ngokuba ku-TV present ebepresenta manje lokho engiyamthanda ebeyishale ulayela umsakazi eradioweni engiyithanda lo lengane sakaza kamnandi kwasho why omunye ungamfuni phela ubugagu bamngefa yini namhlanje ngi-address le issue ngizama ukuthi namhlanje webantu benkosi iziphiwe ezilakuthina bese zedukiswa engabe lezi iphiwo sihlala phansi sizicubungule angiphinde iziphiwe esiphiwe zona and uma isiphiwe ungasibambi lakuthatha idlozi thatha umngane wami nje uKansas City till today I don't think ukuthi ukhona umsakazi osamesha that man he was the greatest umsakazi kodwa azike impawu zazidawathoza oyi ngangiphila naye every day zazingekho khona into akufuna ayilungise mhlambe wagejeka angazi mhlambe nami ngila ngikhona ngigcine ngiyibambile egcineni angazi ngizama ukuthi ama-celebrity akazame ukuba analytical hayi ngokuyothwaza just say who put me on radio who put me on stage who put me on TV who put me on the mic who made me to do music that makes people go crazy who is this person who's in me when I come people they go mad it's not about myself it's about somebody it's about one person or many people I don't know but that applies to you as well now uhlele ekhaya zibheke zibuze uyazi sihlupheka kanjena nje uyazi indaba
yindaba asiboni ukugula esinako. Nombani uyagula, ukugula esinako asikuboni. Lokho kugula okwenza ukuthi abantu bajabule basithande. Ake ucubungule leyo nto, ngikushiya nayo. Ngiyabonga.